zingakanani ngobekeze ngomisitha zami zingakanani ngobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Ugogo Mseleku namhlanje uzobe enzela nezinye izinto enizidingayo ngohlobo lwesimangaliso. Ngoba niyazi ukuthi bakwethu njengoba unyaka uqalwa nje ngoba phela kufanele ukuthi usuqaliwe unyaka njengoba nje ngesonto elizayo vele kuzobe sekuJanuary. So njengoba unyaka uqalwa abantu bazobe beneyinkinga zeimali. Kunabanye abantu othola ukuthi badla imali baze bangayicabangeli ukuthi phela kusazovula nezikole kunezingane zesikole kusamele ziye esikoleni noma ziyothengelwa ama uniform. So ngaloko uthola ukuthi kwesinye isikhathi kufanele bazibayongena komashonisa bayoboleka izimali. Yabona ke kulowo mzuzu lowo omashonisa ngalesikhathi bebolekisana ngezimali uthola ukuthi ekugcineni futhi umuntu uzoloku ehamba eboleka imali akasakwazi ukuyibuyisa. Mina ke okwami ongikushoyo kulabo abantu abazohamba beboleka izimali phela bagcina sebeneyinkinga futhi bengasakwazi ukubuyisela abanikazi bazo. Namhlanje nake into engizokhuluma ngayo ngizotshela laba mashonisa ukuthi ufanele phela noma beboleka abantu baqaphele ngathi egcineni bagcine sebekhala nabo. La ugogo Mseleku kunenduku ugogo Mseleku ayiphethe noma ayidinga ukuthi ayinike nina abalandeli bakhe. Le nduku le isebenza ngokuthi uma mina ngiyafika kuwena ngizothi cha masibani naku nginenkinga labo ngixakekile izingane zami zingazoya esikoleni anginamali imali sifanele saphuphudleka njengoba abantu bakhuluma into eningi zifanele saphuphudleka nje imali zaphela ngathi ngiyabamba ngiyayeka ngathi hayi sengobona kunina abo masibani enisiza abantu ngomashonisa nakho ke sengiyafika ke sengizoboleka imali sengihloka uyibuyisela. Ilonto esingayithanda yenziwa abantu abadla imali bayiqede bagcine bengasakwazi ukubuyisela izimali zabantu. Egcina umuntu egcinene esemthuka umuntu kade emsizile emboleka imali ukuthi ingane yakhe ihambe esikoleni. Kanti bingazoya ingane esikoleni phela ngoba bingenazicathulo, ingenamali yokuthengelwa ngisho ivesti ngisho amasokisi ngisho ipaint uthola ukuthi alikho. Ngoba yini sivane sabona imali nje sagqumuza into ezimnandi sashaya. Naku ke engikona engikunika abantu okuyibona bawomashonisa noma babolekisa ngemali. Ngithi kunenduku la engiphethe othi mangabe kuukuthi umuntu uzoboleka imali yakho oqala wena qala mnikazi wena mnikazi kwamashonisa ozoyisebenzisa wena kuqala ubese ukhuluma nalo muntu lo ozomboleka le mali bese umbheka ngqo ukuthi le mali yami njengoba ngizokunika yona uzoyibuyisa nini. Uyayizwa lonto fanele alikhiphe igama lokuthi uzoyibuyisa nini bese wena uyasho ukuthi chabo nangu masibandane ethi uboleka imali uthi uzoyibuyisa ngosuku oluthize. Wabese amtshela ukuthi ke ngifuna uyibuyiseke imali yami ngalelo suku olusho ngalo ngoba uzisholo wena njengoba uyisholo wena nje fanele uyibuyise ngoba ungayibuyisanga angithandi ukuthi singezwani ngoba egcineni vele nisuke senizogcina ngokungezwani ngezathu ezithize izobe zenzeka kuwena ngoba phela uyisholo wena uzoyibuyisa nini imali sezosalalela nento yakho wena oyisebenzisile uzwile ukuthi cha uma sibambana uthe ufuna imali kodwa uzoyibuyisa ngesikhathi esithize nawe waphinda wayutshela umuntu wakho ukuthi nangu ngiyatshela imali manje le mali uthi uzongibuyisela ngesikhathi esithile. Uma ungasayibuyisa kumele wazi ukuthi khona inkinga ozobhekana nayo ngoba izobe sifuna ukuthi le mali uyibuyisele ngalesi sikhathi wena osishile. Engijolo ke ukuthi ke ziningi ke inkinga njenganako ukuthi abanye bagcina beyibolekile futhi imali bagcine behlulwe ukuyikhokha. Engisholo ukuthi ke akufanele ukuthi uboleke imali yomuntu usugcina ukuhlulwa ukuyikhokha njengoba ngisho ukuthi uma ekhipha umuntu ezokunika kumele wena umtshele ukuthi uza kumbuyisela nini. Kubese kuba ke ukuba nomuthi ke ukuthi uma usuyibolekile usuyahluleka wena ukuyikhokha yena ke useyidinga futhi akazoze futhi ayihlupha azayokubasela ngomlomo uzophinda futhi asenzele izinto zakhe zokuthi akwazi ukubasela lo mali ngaleko ukuthi nize nixabane nenze yonke into wena uzozwa into nje yenzeka kuwena egazini ukuthi buyisela umasibani imali yakhe ngoba vele usunephutha wafuna umthembisi egcineni futhi awusakwazi ukumbuyisela. Engicela ukuthi ke bazalwane abantu bonke abasizwe abantu abawumashonisa abangagcini sebe nezinkinga zokuthi abafuna ukubuyisela abanikazi bayimali ngoba lonto igcina inkinga ngabona nengane yakho uthola ukuthi isiyafail esikoleni ayisaphumeleli ngoba kunenhliziyo endivelelekile emalini yangalesikhathi lengane iyofakwa esikoleni ngoba wena usafuna ukuyibuyisela emuva. Engisholo ukuthi ke bazalwane ngicela niphathe kahle nibuyisele imali zabantu basuke benisiza ngohlobo lesimangaliso kusukela ke
ke nje bakithi njoba nje kuJanuary sizoqala sekuyisi isikhathi sokuqala ukuthi abantu bazoqala ukubolekisa ngemali engisho ukuthi bonke abazobedinga usizo abaxhumane nogogo Mseleku zikhona inamba zakhe kodwa baqapheleke ukuthi inamba besebenzayo inamba yami ngoba kune number eyantshontshwa esebenza e066 ayisebenzi kumina lo number ufuna wazi mawungena nje mawuzoqala ukufuna into kumina ngene uqala usheke eqala noma ama video amabili okuqala ukuzuza ukuthi ngitheni kuona kuze kwenzele ukuthi ungagcini udleka ngoba hayi isigebengu sibuye sibadle ngempela abantu asibadlalisi kodwa nabo angazi ukuthi basuke besebebambeleni inamba endala bengasabheke izinto ukuthi ugogo akashintshi ngoba izinto emhlabeni hamba zibuye ishintshe ngiyanicela ke bakwethu ukuthi ke niqaphele manifaka imali ufaka imali kwi account umbhalo uzothi Messi Mseleku noma uLP Mseleku hayi Messi Mseleku duba ukubese awukhona udube kulesi sibonke ngishoyo asinaduba sinathu Messi Mseleku phela tu uzuqapheleke mawubona ukuthi naku uvela izibonge eziningi ezahlukene phuma nje uqale phansi ubuyele kuma video ami noma phone ungibuza ukuthi sikhona lesibongo lapho kuwena esibhalwe kanje ngitshela ukuthi asikho qhubeka kanje ngiyacela ke bakwethu ukuthi niwalandele ama video ami nilalele futhi lento engiyikhulumayo ukuze ningangene einkingeni ngoba nakumina kubabhlungu njengama customer ami njenga futhi nabalandeli bami nami ngisithiwa sengithinteke umuntu esefike esebambekile inkunzi sekubhlungu esethi umuntu akusenani ubone nje ukuthi Nkosi yami nalowo wenza leyo nto uyolithwala ngelinye ilanga hayi ke iloko ke bengihlanganazise kona eGoli ngizoya uma esontweni lokuqala kuFebruary idate angayazi bayithi ikhalenda bengakamnani kusho ukuthi kodwa masenginalo ke sengizoqhubeka ngokumemezela ngintshela ukuthi idate engizobe ngingayi eGoli kuzobe kuumhla kabani ilokho ke bakwethu angathi ngindlulisele kona namhlanje na siyathokoza makhosi amakhulu.